OkaMnguni owayezama ukuzenza uyise ngokuthi elamanise isithembu ngobukhoshosho konke lokhu akuphumelelanga. Lalela, besacela ukuthi ungithathe Wethe ngabafundisi abazomenzela lo mkhoshosho ube impumelelo. Wayekwenza lokhu ngale kokuthi azise uyise. Mina Thabani Gumede. Ngiyathembisa ukumthanda uthande kancuma. Hey, khuluma nogogo. Khuluma nomkhulu. Thabani. Ngale nduku le. Zonke izintombi ezazikhona endaweni zazinesifiso sokuthi zithole ithuba kuThabani. Ngeke ngize ngihambe empilweni yakho. Ngithembisa lokho. Ngiyakuthembisa. Kwakuhle. Ngizolalela. Angiqali manje ukuthanda. Ngithi akwazi lokho. Ngiyakwazi lokho. Futhi angigcini manje nokuzotha kwami. Hey. Mina nawe kade sathandana. Uyazi ukuthi sisukaphi futhi siyaphi nempilo. Hayi ngaze usungcingeni. Lalela. Ngiyathanda nokuzotha. Ngiyakuthanda futhi nami. Kakhulu futhi. And ngimisela ngokuthi mina nawe sithandane nje forever. Ngokusemthethweni. Wena kwazi-ke ukuthi siswaphi nempilo nobuthaka bami. Lalela. Besacela ukuthi ungithathe ngokusemthethweni nokuzotha. Ngikuthanda sithando sami. Ngiyazi ukuthi le ndoda yomzulu ayiguqi kodwa-ke ufanele nje ukuhlonishwa. Ingakho ngizoshona phansi. Ngitshela Imali qha. Awu ma. Nokuzotha. Besacela ukuthi ungenzi indoda emadodeni ngokuthi ungithathe ngokusemthethweni. Ngiyavuma. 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 Ma. Hey ntwana yami yazi ngiyacabanga la ntwana sikuningi sihlangahlangene. Ayi ntwana yami ngicabanga ukuvele ngithathe isithembu la. Namanje awufuni uyale into yakho mfana ukuzenza uyihlo. Ayi ntwana yami ngiyafisa futhi ukufuza umnguni futhi strong. Yabo ubaba wakho unama-powers ukudlula wena. And yabo ukuzalwa isiciba usho ukuthi nawe usuyisicibi mfana. Samele ukuthi ufukuze. Sithembu. Akuyodwa beda usuyithathe ingane. Ngiyakubuka nje. Kodwa yabo mfana kithi muhle wena ufocusele ingane ethi uThandeka. Yabo uThandeka le ngane mfana kithi ihlwempu. Ayibone nje ithi iswela ayinalutho. Hayi lokhu ufocus akunangi noNkazimulo. NoNkazimulo akushiya noma inini. Yangane uyayibona ukuthi ifuna ama-out amaningi le ngane. Ayi ukuthi ntwana yami nonkazimulo futhi sisuka kude naleya ngane. Hey sisuka kude futhi namanje akukho futhi kumlahla yabo. Hayi. Ulele kuyo konke mfana yethu. Ucabanga umisa kanjani? Hayi ntwana yami ngicabanga vele ngingamtshela ethanda. Oh yeah. Ngoba nawe uyamazi baba ukuthi unjani. Futhi umnguni ngihlafuna. Hayi enza wehlelo lakho mfana yethu. Yabo mina nje. Izandla ivuliwe mfethu. Konke okudingayo mfethu mina ngizokuseka mfana yethu. Abe ngazi qha ukuthi nakuzongilahla. Hey yabona ngibonela mfethu ingcengcana ke mina ngala. Vele wena right mfethu athi ngibetane ngimngene mina. Hawu awuvele umngene. Ngisinqa nje hhayi ngathi akabhushi mfana. Hey kulungile gazi kulungile. Mwami uphansi uyazi ungaze ufunga kusilona usuku lami lomshado. Yebo sisi ngoba nawe ngijabule kabi uyashada phela la womngcwabo. And remember, girl, this chance is not a chance to just appear for anyone. That's one. Ya khona ngiqinisile yazi phela manje sengumfazi womuntu. Silungise iphutha-ke. Usuyoba umfazi womuntu. Umfazi. Ah, Nkazimulo. The phone is ringing as it's not important. Hey, umamezala already sengiyazi ufuna ukuthini. Eningakwenza-ke nje nina ukuthi ningisheshise ningabambezeli nje umshado wami. Let's go before you arrive and say amen. Eh Xabashe. Ndoda amadoda. Eh mina ngizocela ukuthi Xabashe la ungenzele lo msebenzi lo. Ngoba manje nami baba nginesifiso eh sokuthi nami ngithathe isithembu njengobaba. Yabo. Manje ndoda amadoda bengicela ukuthi ungibambele wona lo mcimbi lona. Yabo. Ngiyazi wena ukuthi wena uyinjula buchopho wena. Uzoyenza le. Hayi, ngiyala. Yabona ngifaka gomedela ufuna ukwenza njengamanje. Hayi ngangawe nje. Yazi noyihle ngadumala uma ngathi uyazi ukuthi wena ufuna ukuthatha isithembu ngomkhoshosho. Ah, cabanga ukuthi uGxabhashe akakujabulela nje lokhu okuncane. Hawu. Nceke inkosi. Inceku wenceku. Uqikelela nceke ukuthi ngokuzayo nceke uyaqikelela isikhathi ukuthi wenze into wenze ngohlelo nceke. Okusho ukuthi Gxabhashe mina nawe siyavumelana. Hawu nceke khululeka nceke. Khululeka nceke. Ngiyabonga. Besacela ukuthi baba ungiphuthumelisele isikhathi. Wenze sure ukuthi isikhathi siyaphuthuma. Ah, nceke khululeka nceke. Wenceku angenza kanjani nceke. Ngingene ngaphakathi nceke ngiqala uhlelo nceke. Ngiyabonga baba. Uzofika ngaphakathi nceke. Hayi, khululeka Gxabhashe. Phakathi bazalwane. Phakathi bazalwane. Amen bazalwane, amen. Sizophuthuma nje bazalwane. Eh namhlanje sihlangene ngosuku nje oluhle ke bazalwane lokuthi sihlangane sithandane bazalwane. Eh ngizocela bazalwane ukuthi ke ke sigebise amakhanda bazalwane. Sicele enkosini ukuthi siholele lolu suku lolu luhambe ngempumelelo. Ngizothanda bazalwane ukuthi ke sivala amehlo. uNkulunkulu namandla mdalo wezulu nomhlaba siyakhuleka wena njengamanje siza kuwe. Siyanxusa uNkulunkulu amandla ukuthi uholele usuku uNkulunkulu amandla uphebeze yonke into engabazithiyo njengamanje ngathi simelana lolu suku. Makube kuphumelele uNkulunkulu namandla konke lokhu sicela Jesu Kristu waseNazaretha kuze manje naphakade. Amen. Bazalwane bami, eh bazalwane ngizocela ke bazalwane ukuthi okwenzekayo usuku namhlanje singakuthathi sikufake enhliziyweni zethu. Ngoba bazalwane okwenzekayo usuku namhlanje kuyicebo likaJehova, icebo likaNkulunkulu. Bazalwane, icebo likaJehova bazalwane ngeke laphiwa umuntu bazalwane. Manje okwenzeka abazalwane laba kulindele yicebo likaNkulunkulu. Bazalwane ngicela sihlabelele bazalwane. Sidedele umkhwenyana wethu eza lapha ngaphambili. Ngoba manje nami baba nginesifiso eh sokuthi nami ngithathe isithembu njengobaba. Amen bazalwane, amen, amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Kahle bazalwane bami. Ngizocela bazalwane sibhedlele umakoti wethu omuhle esimthanda sonke. Ngcwele. Engene ngaphakathi umshayele ingoma lapho mntanami. Awukhuphuke lapho. Umakoti ungowe. Oh siyavuma. Siyavuma. Ngempela siyavuma. Ngenxa yesikhathi bazalwane sizoqhubekela phambili nohlelo namhlanje. Eh, nceke inkosi ngicela ungiphe indandatho bami nceke ngibusise. Hawu uNkulunkulu onamandla mdalo wezulu nomhlaba nginxusa njengamanje ubusise lezi ndandatho uNkulunkulu amandla kuze phakade. Amen. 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 Eh, makoti wakithi. Ngizocela nkosi yami ukuthi uthathe eyakho lapho. Ubese wenza ifungo kulamazwi lawo engizowasho. Mina Thandeka Mina Thandeka Nxumalo ngiyafunga ngiyafunga ukumthanda uThabani Gumede. ukumthanda nokumhlonipha uThabani Awu Nkosi yami, ebuhleni nasebubini. ebuhleni nasebubini. Silize nje basilwane. Nceke Nkosi, sengithuba lapho manje. Ube nazo ngithembise. Nceke. Mina Thabani Gumede Mina Thabani Gumede ngiyathembisa ukumthanda uThandeka Nxumalo ngiyamthembisa ukumthanda uThandeka Nxumalo ebuhleni nasebubini. Yini ke futhi lo? Ukhona yini ongantshela ukuthi kwenzakalani la? Ukhona yini ongantshela ukuthi kwenzakalani lana? Buka abantu abantu babuka wena. Moya yini okubukanisa nomphakathi Thabani ungazongenza isilima. Uzongenza isilima la. Phinde futhi awunanzalo njalo. Khasala nalomshado wakho. Ey hawu. Ayikho into engizoyilalela. Ayikho into engizoyilungisa isilima Thabani. Ngiyakuzonda. Oh, La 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 Gxabhashe. Hluleka ulwenze umsebenzi wakho bengiqashele wona. Imali yami. Hey, dona imali yami. Ma, je. Kulungile ncema ngokuthi bekunohlelo lakho lendlu. Phoda la kuwe. Phuma la. Lele kunye la kuwe. Kube kubili ngabe kuyafusana ncema. And then manje nina ngiswane emakini nizohlala la nizodla ukudla kwami ekhaya uma nawe mina mana ngifunda Thabani Zinzi into ngenza yona cela isithunzi sami phansi ngibuyathana nomphakathi ngiyaliqalekisa usuku engakhulelisa ngalo unyoko. Sekusho lento engilandelayo impela. Ngisabona. But uThabani uyakuthanda Jom. And uyakuthanda kakhulu futhi. Angikuboni nje mina lokho shame. Cha. Umnike ithuba. Siyawenza amaphutha emhlabeni. Nje uma ungasimnika ithuba, kuningi ongakuzuza. Ayi angiboni. Yabo mina kunalokho ngibona nje ukuthi njengoba esenze kanje uThabani shuthi mina ngisazozwa inhlungu uma kuthiwa ngiyaqhubeka nalento. Angiyiboni nje lento mina angiboni nje futhi ukuthi ngizophinde ngibuyelane noThabani. Ngcono ngivele ngimiyeke nje. Uma ugive up manje ziyajabulisa ukuthi ilonto into oyifunayo. Ayi oh mina nje ngilwela ama-feelings ami oh angifuni nje mina ukukhetheka shame shuthi mina ngizoyetheka impilo yami yonke. Uyamthanda? Ngiyamthanda ngona ukumthanda. Hamba nale ndoda yakho. Hayi ongeke ngikwazi indaba ngizini azongincinga mina ngisafuna nje angincinge bandla. Ngiyamthanda uThabani uyabo manje ngidiniwe kodwa nje makiwe othandweni ngiyamthanda uThabani and ongizamile ukumtshengisa ukuthi uyikhona konke kumina udakeke ngiphoxile. Chu ibhasi alimelanga wena. Indoda izohamba uma ungaphaphama. Shuthi-ke phela mihamba kalula kanjalo nawe bengangithandi mina ngizobona ukuthi uyangithanda mizobuya azongincinga. And then nina ayikho mhlawumbe into abana senibe busy ngayo. Hayibo ntombazana wenzana? Isitsha ngcolile le ndlu imabhukutwana. Angeke mhlawumbe nikline nokuthi nisifanelana namadoda eni la. Sisi yabo wena stress sakho uma ukuthi une stress odile naso wena ungafaki thina. Ya futhi wena ngathi uyakhohlwa wena level okuyona nathi. Wena vele usithethise kwengane ezincane usihambe usithethisela nje ungasho yazi wena ngizoku wena ngicuphe kabi wena. Phinde futhi uthi klefe lebe lihleli la ekhaya ulibele ulende uncela igazi lami la. Ngoba uyahamba uyosebenza nje uye ukukhuluma kanje emlomeni. Kodwa sayasingena estressini sakho namadoda abantu. Nangilona bo uzosijwayela kabi la ungalingi usijwayele kabi wena. Hawu. Wethanda. Woza la. Awutshele kahle. Umthetho wakho ucabanga ukuthi uyini? Wenziwa yini ungihlambalaze kangaka? Umphakathi wonke usubhekile la. Ungiphoxa lapha esontweni. Ibizwa ngani lento obuyenza lapha esontweni? Ngoba ubamkhulu mani. Umshado leya nto leya. Cha baba, nami bengizama baba. Ngizamile kanti baba, yini amandla ami ungawaboni baba? Yini amandla ami ungawaboni? Kuyo yonke lento esengiyenzile la endlini, ngazama ngawo wonke amandla ami ukuthi nilale nihlile baba. Khona khona njengoba uthi uyashada ulotshelwe nini? Wakwafika yena ke lo mfana wazo ulobola ekhaya, zingaki inkomo ayikhipha la ekhaya. Khona ucela wacela mina. Usuzongihlambalaza. Ngihloniphekile mina la emphakathini. Ngidumele ngiyaziwa. Oh, nakho. Vele isithunzi sakho ile sono nendaba naso. Mina awunandaba nami vele wena baba. Mina ngithanda ukubonani nabantu abami nijabulile. Kuyangijabulisa lokho. Ngizokuthatha ngenkani Sam sam somnandi. Ngisacela ukuphendula la. Okay. Salo ngizokushaya phela lo. Hey cha nawe. Thabani. Ngicabanga ukuthi uqedile Thabani. Angeke ngize ngikwazi Thabani. Okay, it's okay ke ngiyakuzwa. Kulungile ke. Ngicabanga ukuthi nami ngiyakuthanda Thabani. Sorry Duka. Ya ngicabanga ukuthi singahamba. Hayi, ngoba ngifikile kancane. Ngizokhalela kancane. Ngoba bonke ekhaya sebeyangizonda. Ubaba wami uyangizonda. Osisi bami angitshela. Nina. Ayikho leyo nto kungabakuzonda phela nje badinike ukuthi wena wenzeni kodwa nje abazondi bakuthanda ukudina lokho. Ya futhi-ke thina sajabula umkhosi ukusekini uze la ekhaya uzokhalela kuthina khona ukuthi uyasithemba futhi manje abantu ongakhalela kubona buney'nkinga. Ngiyamthemba. Cela ningangiphoxi futhi. Ake sikuphoxe thina. Phela sanje thina. And futhi yabo lokho wasekhaya. Ave sekuyitshela ukuthi kuyazi. Yabo Alwande. Hey, ave seyitshela ukuthi uyazi kakhulu futhi. Sekukhulile phela. Yazi bafethu, lokho kuthande ave sekuyitshela ukuthi kusila ngazi kuyibona kuyini. Ngithi umbona wedwa nami ngiyambona and futhi angazi usuzophelelaphi nale ngqondo yakhe. Yazi nami uyangicasula yazi. Angazi uvele uyibone yini, uvele uyibone umuntu omkhulu ongcono kunathi kwama-level. Hey. Futhi mina bengineplan lana ukuthi ngivele ngimgcwalisele. Gcwalisele nami ngani? Ngivele ngithathe yona le ndoda leyayenza igugu kuyena. Yebo mngani. Futhi vele akekho ongafuni ukuthi ashade noThabani. Nami ngiyakuthiza futhi ngiyoshada kuloya mndeni ocebile. Wena mkhulu. Manje angazi lana gazini niyamazi umuntu oyitshela kanjani loyana. Ngenze njani? Bengicabanga lana ukuthi ngifake lokhu okusala njarena kanjena. Hayi le black. Mina bengicabanga ukuthi kubona umuntu esiZulu. Ya, naloyo angasebenza yazi ungicabangisa kaningi. Phela umuntu esiZulu ngavele amenze nje ahlanye ngami owazi angishade ngisho ukushada. Yazi bafethu khona into engifuna ukutshela yona. Hawu. Izobe besivumelene ngokuthi siye practicing. Awuyini? Ngiyaya. Mina ngibone kusa early kabi. Ngaphandle emosi khona la ufuna ukudlula khona wena. Hayi, angijahe indawo umisho kanjalo. Imani ke bafethu. Ngiserious ngempela nje ngale nto enokuhlola. Kanti nani kanini ukuforsa vele. Lento nje ngeke iziye ndawo. Niyifanele nothandeka nje abathatha amadoda abantu. Azwe. Ayibona. Ngiyanizwa ngiyahleka. Bafethu ngikhulelwe. And angazi ngizomtshela kanjani uma lento leyo. Ha, sokutshela. Mancane, ngiyacela ngiyacela ungamtshela uma izinto zizoba nzima especially njengoba sekukhona ubaba la ekhaya ngiyacela. Ngingangitshela ukuthini? Ngiyazi kube yiphutha ukukhulelwa kwami kodwa ngiyacela ungamtshela uma. Wow, ngoba uthi angamtshela uthi angamtshela ukuthini? Ungamtshela ukuthi ngikhulelwe ngiyazi ukuthi Uzongitshela ngoba nakusengizwe ngabangani bakho ukhuluma nabo la ekamereni. Bengizolazisa ukuthi bengisadinga isikhathi. Ngizofike ngithini mina lapha kusisi ngoba nawe uyamazi ubaba wakho ukuthi angeneki nje, unenkani. Ngizofike ngithini? Sizozama indlela yokuthi ngihambe mhlawumbe ngihambe la ekhaya njengoba ngisengifunda i-matric kuzoba sengathi ngiyofunda. Uzokumela ukuya esikoleni? Uzokwazi ukumela? Ngiyathembisa ngizozama. Lokho kuhamba ukuthi umsebenzi uqala lapho. Awungani bakho, angithi. Ngiyacela sisi wami. Ngiyacela ungisize ngalethanda ukuthi ungifake enkingeni ngoba nakho wazi ukuthi vele mina ngingumuntu okanjani. Ngizomtshela usisi ngizozama ukukhuluma naye. Ma, konke efantshela yona. Yini baby wenze njani? Hayi bo bheka usulana. Unjani sithando senhliziyo yami? Uright mama? Hayi bo sisi. Phela kune kunentokozana la kunenkinga la futhi akusiyona inkinga into enhle kabi-ke nje le. Usisi uLondeka. Kwenze njani? Cha akubi ku-right ngibona indlela ayiyona enza ngayo esikoleni u-right and ubefuna ukusondela eduze nesikole angithi yabona nawe la ukuthi i-transport iyabheda ukude esikoleni. Ngiyabona sisi. So nje besikade sikhuluma-ke ke naye-ke ke bengifuna ukwazi ukuthi wena sisibona kanjani ukuthi angasondelela noma ila imandla ethu-ke ke ke. Hayi ngibona inkinga ingekho mina lapho. Angcono bethe uzohlala kamamkhulu kodwa. Hayi angiyiboni inkinga lapho mina. All right ke ke. Asambe noma siye kusisina. Saphi. Nokuzotha. Ngaxolisa ukuphazamisa. Njengoba ngisendleleni eza lapha. Ngizakubona. Okay, siba lapha nje. Yabo. Imoto idume yaphi ngalesikhathi? Oh, hayi, kahle kahle baba bengithi angidulele egarage ngibambe nje kuya ngasethunjini kwamanje. Eh, pheko la ekhaya Oh, wayeka mangakho. Ngiyakuzwa nje ukhuluma nalengane yakwaSibisefo ecingweni. Ya baba khona hayi. Uyishaya isikhonkosini baba. Baba ngiyamthanda uNokuzotha. Nokuzotha baba uNokuzotha. Oh, hayi uNonkazimulo baba. Hey, awucishe imoto ndoda ubuyisa ukhiya wami endlini. Uzobona uya kanjani kubangani bakho? Ah ba. Fuck! Nokuzotha. Sawubona Thabani. Ngithi ngiyakufonela-ke manje buka sezami la amakhaza nje. Hawu ncesi ifoni icishile-ke nje kodwa. Bakithi. Right kodwa? Ngi-right. Lalela Nokuzotha. Angeke ngize ngikwazi ulala ngakubonanga namhlanje. Ngiyazi ukuthi kuningi osekwenzakalile empilweni yethu. Kodwa lokho akushintsha indlela engikuthanda ngayo. Kodwa-ke ngizimisela ukuthi siphinde siqale phansi, silungise kabusha. Yabona abantu sithando sami bayafika empilweni. Baphinde bahambe futhi. Kodwa-ke wena ngifuna ukuthi ufane nabo, ngifuna ukuthi uhlale ube ngowami. Wow. Kwakuhle. Kodwa hayi mina Thabani ngeke ngize ngihambe empilweni yakho. Ngithembisa lokho. Ngiyakuthembisa. Bakithi. Ngiyabonga. Azajabula udadewethu nalo mfana. Nalo mfana angimethembi nje nakancane. Yo, sengicabanga indaba kama. Angasambona lo mfana. Emi nalo ngabe inkinga nje yodwa. Kodwa ke into enhle iyancoma. Perfect. Azini ngengcoma siyacoma. Then wenzakalani la? Wena nga endlini. Yabona impande sanda kuyilanda nje thwasa le kwamhlaba uyalingana. Hayi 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 hayi. Hayi iyasebenza mntanami usho ukuthi izalukazi zakho impela zinamandla. Bayayincoma abantu phansi phezulu iyabasiza. Hey umhlaba wonke uyakhuluma ngale mpande. Hey uzomele uqinise nawe thwasa. Uzomele uqinise. Wethwasa awubheke nami khona khona umuntu okhulekayo lapha emnyango. Ngathi uphuze ngathi ngeke. Sesifake thwasa. Yathethisa idlozi. Yathethisa idlozi. Ungancengi. Siyathokoza, siyathokoza mntanami, siyathokoza mntanami. Hayi, hayi, hayi. Kukhulu uzongakho mntanami, ngiyakubona. Hey, abadala bayangitshela lana. Bathi uze impela ngumcebo. Ufuna phansi impela. Ngathi impela mntanami uze endaweni e-right. Abadala bakuthumela endaweni okuyiyona okuzosizakala kuyo. Thokoza. Ngabe umntanami angazi noma hey, khuluma nogogo, khuluma nomkhulu, khuluma nehloso elikhulu. Hey, ngabe umntanami uze ngenkinga yothando lana noma ngiyaphosisa noma izakwazi zingitshela ungekho. Hey, hey mntanami khuluma kwenze njani? Thokoza. Hayi umakhosi ushaye khona. Bekunomlisa la. Ebengifuna angithande. And nangendlela ngifuna ngithande ngayo ngifuna azangithande ngokusemthethweni azafike ekutheni uyangishada. Ngoba sesiside lesi sikhathi kungekho umuntu engihlekisana naye empilweni yami. So angazi noma ngize endaweni e-right yini makhosi. Awu ogogo nomkhulu sebezwile, sebezwile impela. Uzomele ukhona impela, ukhona impela ukhona mntanami. Thwasa, Thwasa awulandele umntwana la umuthi lapha. Uyazi-ke nawe ukuthi ihlanganiswa kanjani imithi yale ekhaya. Thokoza. Ngeke ngifundise into eyiningi. Yena mntanami lana ngizocela ubukhanyisa, ubukhanyisa impela ukuze zonke into zakho zizohamba kahle, zizophumelela. Lapha-ke mntanami uzokwenza kanje, wenzisise, ungalenzi iphutha. Ngoba uma ukwenza iphutha, awu, konakele. Thabani, ngale nduku le ngifuna ukuthi ube ngowami, uthande mina, uzwe mina ngedwa, inhliziyo yakho ibhilonge kumina ngedwa, ayi omunye umuntu. Baba, baba, yakalifoni. Bazali bafona ebusuku. Ya. Ey. Yini oyifuna kimi manje futhi wena ke? Hey, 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 bhuti, hey bhuti. Ngilele mina, ngilele mina, ngiyakwazi ukusuka manje ngithuke la endlini ngise lapha. Hey, oh, okay, okay, okay. Ngiyeza, ngiyeza. Hey. Baba, baba. Yami. Ubani manje lona? Hey, yami. Awu, kusazi. Hey. Oh, hayi, uyinceku le. Hey, bekade idinga usizo ngase ngila. Usizo lani ngapha lo muntu angithinta? Hey, wenceku. Musukulalisa nceku. Nceku, vuka. Hey. Nceku, musukulalisa nceku. Vuka nceku, vuka, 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 vuka nceku. Vuka. Hawu. Nceku, ngiyakusiza nceku. Ngiyakuthatha ngifaka la endlini yami nceku. Ngilele nqoka nqoka ngisho amagawani manje mina ngilele nawe la. Uthini ukwazi wami manje futhi wena? Gxabhasha. Ngayigxabhela kwasimba uzongicasula la. Hawu. Vuka, vuka. Gxabha ngiyaxolisa. Xolisa, xolisani. Yini oyixolisayo? Ngenzanga lutho kodwa mina. Yini ongayenza lutho? Wena wensilima wena. Emva kokusiza kwami ongaka. Yazi ngisho uma ungathi uyazi mina ngithatha iboko ngifaka la endlini yami mina ngilalisa la. Nceku ngisenendoda nceku. Ungiphumele nceku. Ah, Gxabhasha. Nceku, phuma nceku inkosi, phuma nceku. NoJesu wafaka inkalivasa wabidelela njengawe. Nceku phuma, phuma nceku. Gxabhasha umuntu angiphume gxabhasha uthi angiyiphi. Bona nceku, nceku, bona, bona nceku. Hawu ngeke. Bona nceku, phuma. Phumele nceku inkosi. Phuma. Hawu. Hayi Nceku, phuma Nceku. Nceku ngikhushelwa umoya manje. Nceku ngicela ungiphumele la nje. Gxabhashe. Ngisiza umuntu ongahluphekile. Uzokubonga impela amasebe. Phuma Nceku, phuma, phuma, phuma. Ngizodlala wena mina. Ngizolala futhi manje. Shesha. Ngisiza ngakuhluphekile wena ubona ukuthi ngisilima mina manje. Uzotapuna puna umfazi wami la wena. Gagasha. Ya, lalela ndoda yamadoda. Kade ngiqala ngibala la. Ya, imali iningi kakhulu la ekhaya ngalamatekisi. Ngakho-ke bengicabanga la ndoda yamadoda ukuthi umnguni ngivele ngimsoco kuwe mngani. Ngoba le mali vele izosanela sinomngani. Lalela la mfana wami. Ungalingi ungisanganele mina. Sengiboniswa wena manje mina. Ngiboniswa wena manje. Yazini, awuvele ufike la sixoxe man to man. Gagashe phetha ngithi uyazi ukuthi ngikhulile. Iyodwa manje into esengiyicabanga manje. Cabanga ukuthi ngivele ngikhiphe le ndaba. Ngoba ngazi nanokuthi ubaba ngizoqala ngakephi ngithi ngiyamtshela le ndaba. Yabona mina ngindoda ehlezi inama-plan. Yabo. Into engicabanga la ukuthi izokwenzeka ile. Yiphi into ocabangayo? Kumele ukuthi uphume yini. Ngiphume ekhaya, ngizophuma ekhaya ngithi ngiyaphi. Angithi uyazi ukuthi ngiyafunda mina. Ukufunda uyafunda. But enye into emele ukuthi siyicabangele umndeni wethu lo wesibili esesiwuqala nawo. Umndeni wethu wesibili, ngitshela ngomndeni wethu wesibili. Ubonisa kanjani? Angithi uyazi ukuthi mina ngiyafunda. Ufuna ngiyeke isikole? Nangu umuntu lo. Kunzima ukuthi ngithole isolution yale ndaba. Ngani nanokuthi ngizoqala ngakephi ngimtshela uma ngizothi ngiyaphi ekhaya. Yazi ingane yami kodwa shem iyangichaza. Ayifani nezinye izingane. Hawu. Sekhulunywa kahle. Hawu. Usubuyile mntanami? Ya ma sengibuyile. Hayi ngiyathemba usuku lwakho beluluhle. Ya. Mshana. Unjani? Aphila malume. Ngiyabona hayi impela uyimisele. Uyimisele nawe ukuyiphatha kwakho. And lokho yazi mina kuyangichaza ngendlela eyisimanga. Ngoba phela manje hayi ingane zamanje hayi ziyagila imhlolo. Kodwa ngiyajabula ukuthi wena nje uhlukile kunazo. Ya ma. And futhi bekhona into efuna ukucela yona. Kulezi iy'nsuku lezi ezizayo kuzophoqa ukuthi sihambe senkosini yomhlaba. Ngiyacela ma iy'nsuku ey'mbili nje kuphela. Hawu khululeka nje. Khululeka ukugcwala ubhavu. Ngoba nje wena usenza kahle phambi kwamehlo ami. Mina nginenkinga nokuthi uhambe. Hamba nje ntombi yami hamba. Wena uthini malumakhe? Mameni. Hawu mshana. Hawu mshana uyazi naye. Usenza kahle wena. Mshana wenza kahle nje kabi. Wena nje umsaphethe kahle mshana. Ayi. Hayi mina hayi. Angiboni inkinga. Eish. Akuzomele ngiyithathe le phone call le ibalulekile. Ngizonibona uma ngibuya. Oh hayi. Hello? Ngiyatshela ukuthi Hey ngani zami. Ngiyathemba ukuthi njengoba sihamba sizohloniphana nigadane niphathane kahle nibakhombise ukuthi nobani ukuthi la esiyakhona sizowina kodwa hayi asiphelelanga. Bapho a. Kodwa ma phambi kokuba sami bekhonto efuna ukuyikhuluma nawe. Hayi okay, qhubekani-ke bantwana. Ey, ma sekuvele kwavela isimo-ke la. Ugogo Masithole akasekho emhlabeni. Njengoba wabefika late bethi khonto ephuthumayo ebabambile. Bathi ugogo lo onhlolayo ugogo kawa akasekho emhlabeni ushiye. Manje kuyasiphoqa ukuthi asisahambi. Ngiyaxolisa kakhulu ngani zami seniyimisele kanje, seniyibahle kanje. Fanele simhloniphe. Isikhathi nje sokufika kwentombazana akuthi kushona ilanga 5 o'clock anishayele la egcekeni. Niyiphathe kahle, ningaphiki nabangani nenze yonke lento yovansi. Izwakala kodwa madodakazi. Yebo. Ufuna niyiphathe kahle, nikhule futhi nifunde ngoba kusasa niyovusa lo muzi lo. Ningangiphoqi nje nje njengabadala. Awungipha amanzi ndodakazi ngiphuze. Sawubona baba. Nkosazana yami. Hayi. Ngikhona, ngizosho njalo. Ngiphatheleni. Hayi, akukho kuningi. Kodwa ubafela kunodaba beyicela ukulikhuluma nawe. Mayelana nani? Angazi baba ukuthi mayelana nani, sungezwa ngaye. Uyena ungachaza. Awumtshela ke mfowenu. Awusingeze igumbi ndodakazi kancane. Sesixoxe. Ya, nangu baba. Sungayikhulumela ke. Ya, sixoxe ngilalela. Empeleni baba, angazi ukuthi ngaqala ngaphi. Ngiphoxile baba. Kakhulu futhi. Isenzo sami sidlulele futhi ngiyazisola ngakho. Amaphutha baba ayenzeka aphinde lungiseke futhi. Bengicela ukuthi ubaba kukho konke osekwenzekile kodwa bengicela ukuthi ubaba engangifulathele ngishaye ngomhlane. Kunalokho angibonise angiqinise ngibe yile ndoda engifisa ukuba yiyona. Ungiphoxile Thabani. Ungiphoxile ndoda, uwe wena kuphela indlalifa la ekhaya, wena kuphela indodana yami engithembile ukuthi mangidlule emhlabeni izimoto namabhizinisi ami kosala kuwena. Uma wenza kanje Thabani wenzani? Yebo ngiyazi baba. Uyoshiya kubani umzi wami izandla zakho uma zintengentenge kanje? Khula ndoda ngokuzayo izinto uzenze ngendlela, wobika ngaphambili ucela usizo lapho ushoda khona. Hayi, asifunde emaphutheni ndodana, bekuyiphutha ufundile. Yeah. Kusasa izinto uzenze ngendlela. Yeah. Yeah. Ngiyabonga, ngiyabonga. Umkhulise dadewabo futhi umshaye uma kudingeka. Akulaleli lokhu. Hayi akezwa yini kodwa ngisizoshintsha. Hayi, ningakhululeka. Siyabonga baba. Ngifuna ukuphola nje. Anikhululeke. Yeah. Hayi kulungile. Sangena siphoqa. Uthi sithando sami awutshela ukwazi nje ufisa ukuphila impilo efana nathi abanye. Uchaza ukuthini usho njalo? Ngiyabuza nje ngoba mina nawe sekuzoqala ukuthandana izinto zisafana. Anginalutho mina athi yawazi lokho. Uma ngiqhathanisa nabantu abanotho mina nginalutho. Ngiqhathanisi naye ukuthi uThabani uzaba yonke indlela yokuzenza be happy. Ungangifanisi nabanye abantu ngoba uyazi anginalutho. Lokho ngaqala ukuthandana nawe mina. Anginalutho namanje futhi anginalutho. Ngizokwenza njani-ke mina? Iyakhala ifoni iphendule. Angisenawo amandla okubamba le foni le mina. Ngoba ilo Thabani wakho lo ngiqhathanisa naye. Ungabi nalutho namhlanje akusho ukuthi nakusasa ngeke ngibe nalutho. Ba. Hello. Ngena mama. Shona. Kunjani? Ngiyaphila. Hayi inyembezi ezandla. Hayi malume bengizama. Akaze ngibone ukuthi pheshi la. Ngithi uzongenela eromeni. Bengathandi emhlangeni. Ah, malume. Khona bengizohamba. Ya, kwenzakaleni pho? Ukuthi sesohamba kwavele nje kwavele ezinye iy'ndaba esibengalindelanga nathi. Ugogo lo obehlola kwavele kwathiwa akasekho emhlabeni. Kwaqheleka ukuthi-ke asingabe sisahamba. Umshana. Ngizazi zazimbili lezi. Kodwa ngikhona mina. Manje ngisakhona mina. Ya, asikho isidingo sokuthi uzukhale. Uyangizazi ukuthi umalume akuthanda. Ya, asikho isidingo sokuthi uzukhale. Yabo. Mina ngiyakuthanda njengomalume wakho. Ngihlezi ngikhona, yabo. Ya, ngiyakuthanda mina. Yabo. Asikho isidingo sokuthi uze fihle ngane kasisi. Yabo. Ya. Wena ngowethu, simndeni wodwa. Yabo. Yabo. Ya, malume bengisacabanga ukuthi angithi ukuphumula kancane. Ngicela nje ungishiye ngibe ngedwa. Cha, phela mshana. Anawe uyazi ukuthi umalume ngiyobe seshilo nje ukuthi akayindawo umalume. Mina ngizohlezi ngikhona la eduze kwakho. Yabo, mina ku wrong kakhulu nje ukuthi ngishiye ingane kasisi. Ikanje. Ibheda kanje ikhala kanje kanti mina ngikhona mina. Ngihlezi ngikhona la eduze kwakho. Hayi, usubaleka uya. Ya malume bengicabanga ukuthi yabo angilali ngithola ukuphumula kancane. Cha mshana. Sida lento lena. Senze besimple. Either uyanginika noma ngiyanginika. Yabo. Simple lento mshana. Ngenze incinci. Abaleki. Abalingana kanjani? Abaleki. Hayi Chomi, it's been a long time since sakubona indaba inkinga yakho. Oh, uyazazi nje inkinga ebesangibambile. Hayi ngiyakuzwa-ke. Hayi kodwa-ke ukuphethe kahle-ke uGuy and siyabona ne-hips liyabuya unqamtasa hayi. Hayi bo kahleni ukudlala. Ngiyakutshela awuyiboni ngathi thina siyakubona kodwa wena hayi right. Ayi cha bese singasathembi ukuthi sophinde sikubone kodwa vele thina samafoni nje forever. Yes, kunjalo nje. Kodwa-ke guys ngoba-ke sesiphinde sahlangana naye futhi nami kuyangithokozisa lokhu ngaphandle kwey'nkinga ezenzekile ngalela date lomshado. Friend, akufani ngithe ugowagowa kodwa. Akukho ongadluli oh. Sanibonani. Yebo. Niyaphila? Siyaphila. Yebo. Ngizotha wami lo. Ngigcina umzuzwana nje omncane. Hayi ungakhuluma. Okay. Into engilethela nayo hlahla uzozehlisa la kwena. Ngizocela uxolo futhi namanje. Ngiyazi ukuthi izinto azihambanga ngendlela imoshile kakhulu. Kwanami futhi saba usho ukuzixolela ngazi nokuthi ngixolela kanjani. Kodwa kanye zami wena wazi ukuthi sisuka nempilo. Bengicela kanye zami ukuthi unginikeze nje ithuba lesibili ukuthi ngikwazi ukulungisa izinto. Sengishintshile manje. Angisena lo muntu wokuqala. Bese ngicela ukuthi nje sibuyise le nto yokuqala ngiyacela. Nginesifiso nje sokuthi mina nawe sihlale nje ngokuzwana nangokuhloniphana. Bengicela nje kanye zami ukuthi ungiphe nje ithuba futhi lesibili ukuthi ngikwazi ukuqoqa. Hey, Thabani nje mina ngazi nokuthi ngizothi nje manje. Ngazi nje. Kanyezi yakhe. Oh oh. Hey bo. Sithando sami, ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kodwa bengicela. Ngiyacaba futhi nami sacela ngincingelani phela futhi ngiyacela. Abasakucela, sakucela, sucela ithina manje. Enzela thina. Thina. Sijabula sonke. How are you? I'm well, thanks. I'm fine as well. You're not fine. What's happening? So I needed someone to talk to. So they told me that I can come here at Switzerland. Yes. Is everything okay? So you see, at home, you see, my uncle. Khuleka ntombi. Ngingasiqini isipho. Ngiyakuzwa. Yabo, ensukwini ey'dlule mina bengiyintombi. Umalume ungimoshela yonke into ebenginayo. Umuntu mina bengicabanga ukuthi uyena engakhuluma naye. Uthathile ubuntombi bami and angazi ukuthi manje yini engayenza kumina. Kuningi. Since when has this been happening? Into nje yenzeke kanye. Bengingakaze mina ngicabanga ukuthi engangenza le nto. Uhlala nobani? Mina nomama kanye kanye naye. Uhlala nomalume endlini. Okay. So, malume, how old is he? 30 something. And how are you related to him? You see, ubhuti kama, so And how many times have this occurred? This incident occurred? How many times has this incident occurred? Only once. Yenzeke kanye nje. And where did it happen? Bekusekamereni lami. Kini? Yes. Endlini. Okay. Bekhona ba? Bekuyimina naye. Any previous incidents? No. Kodwa ubenakho nje ukuthi akangithindi. Okay. Ukephi manje umalume? Usekhaya. And ngiyesaba into engizoyenza yona ngingasathola ukuthi mina ngila. Don't stress. Our conversations are enclosed. It's between me and you. We will involve officials. Nginjani? Sabantu uthi nokusunje. Ha? Nokusothi nokusunje. Umfazi wami, umfazi wami. Uthi nokusunje nokusunje. Hawu kodwa uzokufanele lento le. Lahlela nona, lahlela nona, nobani uthanda lento le hlani. Inhle, Indaba, lahlani. Indaba unjani? Hayi gagashi. Bangibizela imakoti nje kwenze njani? Uyazi nje ukuthi uThabane mengasayizwe lento lo noma ayibone ngeke kuze kube kuhle nje futhi. Yabona Nonkazimulo. Angeke mfethu lokho ngifihla mfethu indlela engizizwa ngayo ngawe. Yabona mfethu uThabane umngani nami nje. Bathi mfethu mina ungazi wonke bethi amakhona akhe lomjida lo. Kwenzakala nemshadweni. Ufuna ukuzwa ngawo ukuthi kwenzakala nemshadweni. Wakugila okokuqala. Wazothatha isithembu engakutshelanga kodwa umuntu uyakuthanda. Lalela mfethu. Angisho ukuthi mina ngizenza perfect noma ngingcono kunaye. But ngenza kangcono noThabane mfethu. Imali kahle kahle uzothini kumina? No mfethu into engizama ukuyichaza mfethu. Sukela kudala mfethu. Ngingakazwani noThabane mfethu. Ngiyakuthanda mfethu. Ngiyakwazi lokho. Ngicela uyicabangisise kahle lento gagashe. Wena uzongitshela ukuthi uyangithanda. Wena ungitshela ukuthi wena uthanda mina. Lalela mfethu. Ufuna kukhombisa kangakanani ukuthi ngiyakuthanda kodwa. Ngiyakuthanda uza la indaba futhi. Ush, lalela mfethu, musulokhu uzenzisa la. Manje na uzolokhu uzenza isiqubu and stuff. Kumele ngiyiphoqe izinto uma uthi ngiyabona ukuthi azenzeki. Ngiyakuncane. Ha ena kodwa mina gagashe nje angikuthandi nje futhi. Futhi ke nje angifuni ungasho angikufili. Mina ngifila umngane wakho uThabane and lento oyishoyo kumina ngizwa kahle uThabane ngiyamthanda futhi uThabane wami. Ngicabanga wena mfethu. Kulungile ngizohamba vele ngoba ngimuntu adumizele yena. Yaxolisa mngani ukulelisa. Ubaba usabhizi ngale. Usakhana. Sengifikile. Ngiyabonga mngani. Hey mngani, ngidinga usizo lwakho. Khuluma ngilalela. Mngani ngikhulelwe. Manje angazi ngizoyenza njani lento le. Mina iyodwa into engiyicabangayo manje. Ngicabanga ukuyikhipha le ngane. Uyabona nawe ngimithela isigebengu. Yabona nje angazi ukuthi ngizothini. Kodwa uzenzile akagalela. Uyakhumbula ngikutshela? Kodwa nawe ubucabangani? Yazi bengithi uzongisiza. Ngoba uwena kuphela umuntu obengangisiza manje ngizamile ukuthi ngikhulume nalabo abanye abangani bami. Kade wawukhuzwa. Yabo umuntu engimdabukela kakhulu la uma wakho. Uyasibona isimo sakini. Uzoletha ingane phezu kwalokho. Ayi, awuyicabangile. Uzokwenza njani? Iyodwa into engiyicabangayo njengamanje. Ukuthi ngiyokhuluma noGagasha nginikeze imali ukuthi ngikhiphe le nto. Angizwanga. Sengishilo mngani. Mina ngizoyikhipha le ngane. Ngeke ngikwazi ukuthi ngingayeka isikole. Okokuqala ngifuna umatric manje kumele nginake izifundo zami. Zingaki ingane ehamba zisiqhuba isisu ziye esikoleni? Ziba nani? Uyamazi ubaba wena. Mngani, into engingayisho ukuthi nje ngicela uhlale phansi ucabangisise kahle le nto. Ubaba wakho uzosamukela isimo ekuhambeni kwesikhathi. Sonke siyawenza amaphutha, akekho umuntu operfect. Ngithe nesigebengu uGagasha. Uzokwazi yini ukuyondla le ngane? Asizikhetheli mngani. Mina ngeke ngikwazi. Hayibo oh, angeke uze ukholwe phela ukuthi ade ngikhuluma noba. Ubani? Hayibo, lalela umngane Thabani. Oh hayibo, izophela uyangishela futhi. Hayibo, qoma sisi. Gcwase uthanda uthokoza into Hayibo. Yabo girl. Lo Iningi ngifuna. Uzalaziphi indaba? Sengiza kuwena kudala. Asingenzeni. Bethi kade ngikufonele bukephi? Hayibo, kade ngikhona mina. Ukuthi-ke nje mhlampe-ke ngikwathi ngiwasho. Oh, kodwa sidluleke lapha. Bethu uThabane uthi uyahlanya ekhanda. Yazini, uThabane ngambona ukuthi uyahlanya mhla engibhanqa ngaloya layi wakhe. Yes. Angisho lokuhlanya okucabangayo mfethu, ngikhuluma ukuthi uyahlanya. Xosha uyaxosha cishe amaphepha kudoti nomcishe emgwaqweni cabanga. Ngiserious. Thanda uyadlala. Kama manga. uThabani Ima, oh. uthanda futhi. Ngidlala. Hayibo guys phela imani. Usho kuphi ukuhlanya oh mina ngisa understand. Uyazi iphara lona. Unjengephara. Futhi buka bese efaka iweave, iweave ekhanda. Oh into yanini leyo? Namhlanje kuseni. No mfethu, nginokusola la. Funa xoba nesandla kule nto le. Maye mina ngiyanizwa niyakhuluma kodwa nje mina umuntu engimsolayo la uThandeka. uThandeka uyalazi lonke iqiniso. Bukani okokuqala wangithatha le ndoda. Manje sengihlanganisela umuntu wami no guys, mina ngisola uThandeka nje kuyona yonke lento le. Ingaloke nje lithi unoxolo unoxolo uThandeka. Kodwa phela mina mngani nginakufakazi lana nalento esho ngomusa. Ngeke ngabe umngani noxolo, right? Noxolo, yabona into enzayo kufana nangikutshela ungambhileli uThandeka ukuthi mhlawumbe uThandeka ungangazi. Kodwa maye hayi ngeke. Unoxolo pho. Hayibo unoxolo ngabe umfunani uThabani noma mhlawumbe naye kusolela usisi wakhe kodwa mina ngibona ukuthi uThandeka nje shame. Kodwa ke oh ngiyabonga ngokuthi ungazisi. Shuthi kuyacaca nje ukuthi ukuthandana noThabani kube yiphutha. Iphutha, uyalazi iphutha wena. Uyalazi iphutha. NgoThabani uyakuthanda la mfana uyakuthanda mfethu. Ngabe into ayenza ahambe uye kuyena phela. Hayi into oyishoyo. Tshela ngephutha. Hayibo kahle wena. Hayi iphutha guys ngeke ngasho. Ntombi mfethu, bengisacela ukuthi ungisize ngoba ngiyazi ukuthi njengoba usondelele noThandeka noNoxolo kukhona okwazi ngokuhlanya kwaThabani. Hayibo, angazi lutho mina. Cha nje ngifayela benzela, angazi lutho nje. Noxolo wena ntombi, ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi uThandeka khona kutshele kona. And futhi uma ungase ungitshele mina ngiyakuthembisa ukuthi ngeke ngize ngitshele muntu. Okay. Mina engikwaziyo ukuthi uNoxolo wanyangeni ngokuthi wayenomona ukuthi uThabani wenza kahle, wafika kulo nyanga leyo. Kanti inyanga nayo inyanga nje efoselayo, wafika emnika umtholo ngenzeka ukuthi ngekho uThabani ephambene, bamhambele. Imali. Unoxolo wayenyangeni eyoThabani. Unoxolo bevele imfuna vele uThabani. Angazi usawayo. Sisa udideki unoxolo wayethandeka. Unoxolo wayenyanga. Okay, ngiyabonga sisi. Ulwazi onginike lona. Camera A, Mark. Kakashi. Ima ima sithami izolo bengihleli nono. Hey. Oh, mfana nyanyela la. Kodwa ngisacabanga. How? Okay, cut. She's too emotional for now. Cut. Abakubasa ngathi usontweni Ikhoma zami nginciphi. Ngithengele ukudla nje. Hayi basifuna inhlelo. Nayi makeup artist yethu. Sorry mphathi, xolisa. Ngiqedile. Ngithi ngabe inkosi yamaJuda felubala. Awunamaqhawe akithi afelubala. Awungabi inkosi afelubala. Awunamaqhawe akithi ngabafelubala. Ngithi ngabe inkosi yamaJuda felubala. Awunamaqhawe akithi afelubala. Impilo yanamhlanje hawe sishoda ngabaholi emhlabeni hawe hawu ngoba thina ma-Afrika besihlangene bengekho ukukhombana besibumbene awu imali imali awu bahlukanisa izwe phakathi awusibanga imisebenzi ingenxa yemali awuthina besizwane Afrika awunzima. Awungabi inkosi afelubala. Awunamaqhawe akithi ngabafelubala. Ngithi ngabe inkosi yamaJuda afelubala.